أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. Ngicela u-Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika-Allah onomusa onesihawu. Udumo lumfanele u-Allah noma malube ku-Allah. Anzala abdihi alkitab. Anzala ala abdihi alkitab. Udumo lumfanele u-Allah okunguyena owembula incwadi encekweni yakhe. Wembula incwadi kuphi? Encekweni yakhe. Subhanallah. Walam yaj'al lahu iwaja. Subhanallah. Wangabeka mazombezombe kuyo. Ku-Quran awekho amazombezombe, ayikho inkulumo mpikiswano i-straightforward njengothi lo mkhonto. Bafowethu nodadewethu abancane nabadala, izalukazi namakhehla, izaguga namaxhegu, obaba nomama, osisi nobhuti, abantwana. Kusasa uLwesihlanu, kusasa i-Good Friday, basho njalo bathi Good Friday. Ngiloku ngibuzile ukuthi yini into enhle ngokufa komuntu. Ngizoloku ngibuzile yini into enhle ngokufa komuntu. Sengichazile ukuthi ke amaJuda mangabe siwabuza ayasitshela ukuthi kuwo i-Good Friday ngani. Ingoba kulapho kuqala khona kungena kubo inkece ngobuningi. Bazoshaya i-stock out sama-cross buns ey'tolo zonke ey'thengisa ama-cross buns, ngoba ngemqondo yabo efile bayitshela ukuthi leyo cross leyo ebhalwe kulelo buns leyo nge-ice sugar isiphambano sikaJesu. Bese kuba yini? Kuba yinhlanzi, ngoba bathi uJesu wathola olokuzana oPetro wathi ngizonenza abadobi babantu bona babedobi inhlanzi. Yingakho-ke nge-Good Friday hhayi ufishi uhamba fana kamoya. Ubuphukuphuku njalo nobulima nokubulawa kwengqondo nokufa kwengqondo kwabantu bakithi. Ake ngiyibuze-ke nami le mbuzo le edume kangaka la ku-TikTok ukuthi kahle kahle last year i-Good Friday beyingo-March, kulonyaka lo ingo-April. Ake ngiyibuze nami lo mbuzo lo kahle kahle, le ndoda le okukhulunywa ngayo yadutshulwa ngayiphi inyanga noma ngaluphi usuku? Basho njalo ku-TikTok. IQuran masiyifunda ithi akazange abulawe, akazange abethelwe esiphambanweni. Kusho ukuthi-ke lo wabo abathi wabulawa noma wabethelwe esiphambanweni, ngoba ubufakazi asinabo sasingekho, kusenokwenzeka wadutshulwa nge-pump gun, asazi ukuthi wadutshulwa ngasibhamisini. Kodwa masibheka iy'tori zakudala sibona bephethe iy'bhamu ezinde. Lezi ey'ncane zayisetshenziswa nje ngaleso sikhathi leso, kodwa esikhathini esiningi empini kwakusetshenziswa iy'bhamu ezinde lezi ezinemmese la phambili. Asazi-ke noma kwasetshenziswa leso sibhamu leso noma wagwazwa ngawo lo mese lo ophuma kuleso sibhamu leso, asazi. Kodwa kuthiwa wagwazwa ngomkhonto ohlangothini. Kusho wona njalo amaKrestu neBhayibheli lawo ayakholelwa-ke kuloko amaKrestu. Angikho-ke lapho. Bese ngiyaqhubeka futhi nokubuza okunye okubuziwe futhi ku-TikTok ukuthi kanti ubani ophethe i-birth certificate yale ndoda, khona sizokwazi kahle iqiniso ukuthi lo muntu lona kahle kahle i-death certificate yakhe ibhalwe muphi unyaka, ibhalwe luphi usuku, ibhalwe yiphi inyanga. Imbuzo njalo leyo esaxaka abantu namanje. Ubani ophethe i-death certificate so that sizokwazi iqiniso.
wadutshulwa nini noma wagwazwa nini noma wanqunywa nini, ngaliphi ilanga, ngaluphi usuku, ngayiphi inyanga. Okay, so konke lokho siyafuna ukwazi. Kodwa Allah uthini kuQuran? Uthi udumo lumfanele uAllah okunguyena owembula iQuran esithunyweni sakhe. Wayenza iQuran ukuthi ingabi mazombezombe. iQuran ayikho mazombezombe. Lalela-ke, uAllah uyaqhubeka futhi uthini? Uthi qayiman liyundhiru ba'san shadida min ladunhu. iQuran, subhanallah, iqondile ukuze anikeze isexwayiso nesijeziso. iQuran izele izinto ezimbili emhlabeni. Yini? Isixwayiso nani nesijeziso kulabo bantu labo abakhuluma amanga ngomdali, bekhuluma into abangayazi. Ilethe isixwayiso nani nokuthi uzobajezisa uma bekhuluma amanga ngaye, bekhuluma ini? Into abangayazi. وَيُبَشِّرُ الْمُؤْمِنِينَ الَّذِينَ يَعْمَلُونَ الصَّالِحَاتِ أَنَّ لَهُمْ أَجْرًا حَسَنًا. Ibuye futhi inikeze izindaba ezinhle kwabakholwayo labo abenza okuhle. Subhanallah. Ajran hasana, lahum ajran hasana, labo okwabo yini? Ngumvuzo omuhle. iQuran izele lokho, izele ukuletha isixwayiso nesijeziso nokuletha yini? Indaba ezimnandi kulabo abenze njani? Kulabo abakholwayo abenza kahle, abalindwe umvuzo omuhle. iQuran ke leyo bafowethu. Ngicela umdali asivule amehlo, asivule ingqondo, sibone iqiniso njengoba linjalo. Uma sebegcina ke laba ababuza lembuzo engiyibuzayo, bathi nake nababona yini abelungu begcwele ibhasi noma begcwele amabhasi bethi baye ephasikeni na? Angibuze futhi. Nake nababona yini abelungu begcwele ibhasi noma begcwele amatekisi noma begcwele izitimela noma begcwele indiza bethi baye ephasikeni na? Umbuzo ke, impendulo ngiyoyizwa ngani kuma comments. Sengathi umdala ngazivula ingqondo, asivula amehlo. Wa akhiru dawana anil hamdulillahi rabbil alamin.